Mhlobo wami nina nikubani? Nizwe umzimba kaKristu. Yes. Nina niubani nina? Yabona lo yothi ibuka ngala. Yeah. Wena awuyona lento oyitshela ukuthi uyiyona. Wena uNkulunkulu mayibuka ubuka isakhiwo sikaKristu. uNkulunkulu mayibuka wena ubuka uKristu njengoba enjalo esemhlabeni. Then uKristu mayibuka emhlabeni uzibona yena ekhona emzingazi. Uzibona yena ekhona emzingazi. So now ingakho lithi iBhayibheli othinta wena. Othinta wena. Akathinti neenyawo kaNkulunkulu. Akathinti nezandla uthinta ihlo likaNkulunkulu. Leyo nto ithi kusho ukuthi uNkulunkulu akakaze ayeke ukubheka emhlabeni. uNkulunkulu ngeke azayeke ukubheka emhlabeni ngoba emhlabeni kunabantu abawuye. Emhlabeni kunabantu abawumzimba endodana yakhe futhi abawumzimba owumfanekiso wakhe. Ngoba uNkulunkulu wethu umthathu emunye. uNkulunkulu wethu umthathu emunye. Mthathu emunye. Bathandekayo kahle asinawo thina amagama amathathu kodwa mthathu omunye. Sithi uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, noNkulunkulu umoya ongcwele. Asisho ukuthi emagameni amathathu. Sithi nje egameni le obizwa ngoyise, egameni lo obizwa ngendodana, egameni lo obizwa ngomoya. Angithi mvele noma sibhabhadisa sithi ukuthi ngiyabhabhadisa emagameni amathathu kodwa ngiyabhabhadisa egameni likayise elendodana elikamoya ngoba munye lo Nkulunkulu mayethanda uba inkosi ahlala esihlabeni wonke amanye amakhosi akhotame kuye angifumane yena yathi uyinkosi angithi ubhala iBhayibheli ngambona ekhanda lakhe kwakuney'nwele ezimhlophe iy'nwele zomqayisi esimhlophe ngikhathi ukuthi usampunge ekhanda ukakanye uvuthiwe. Hayi bathandekayo unayo yonke ineshality edingakalayo awuphinde yena futhi waba yinceku wathatha isimo somuntu wehla wazoba indodana kaNkulunkulu wazalwa yintombi uMaria. Kodwa bathandekayo wazalwa yintombi uMaria wahlupheka ngaphansi kwesandla senkosi uPontiyo Pilato walahlwa ikala. Ingakuthi iBhayibheli kodwa bathandekayo sinompristi omkhulu owehle wadabula amazulu wehla weza emhlabeni wazozwelana nomthakathaka bethu. Kodwa bathandekayo niyambonela uNkulunkulu ukuthi unjani uyinkosi uhlezi esihlalweni abafuna isihlalo sakhe bambona ekhona mayehlele emhlabeni uyindodana umsindisi kodwa futhi uhlezi esihlalweni kodwa futhi uyindodana emhlabeni kodwa uhlezi esihlalweni kodwa uhlezi esihlalweni aphinde abe yindodana amanye iphi inkosi isesihlalweni iphi indodana isemhlabeni. uNkulunkulu lo osuke emandleni ahlale emandleni asuke enkazimulweni ahlale enkazimulweni asuke ebungcweleni ahlale ebungcweleni. uDavide mayibhala bamphakama ngiyaphezulu ukhona ngidlala ukanzu lami kwabafileyo ukhona wena Nkosi awukodwa uNkulunkulu ungisukezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami ubazongaba uyangimangalisa. Awukodwa bathandekayo bathi uPawulos ngimazi yena kanye namandla akhe angivusileyo kwabafileyo. Awukodwa salakazi wami inkazimulo kaNkulunkulu ibe phezu kwekhanda lakho ukuze ngimazi yena. Ubani yena? Uyinkosi, uyindodana, umoya. Uyinkosi, uyindodana, umoya.
thina singumzimba wakhe uKristu. Yazi ukuthi khona izinto ezike zakuzama ziyahluleka ukuthi wena wazi. Asikhuluma iqiniso. Khona into ezike zakuzama ziyahluleka ukuthi wena wazi. Ngoba sembulwa sonke. Nangase sembulwe sonke ungabona uNkulunkulu awulona incaba ukuthi uyona. Kukhona izinto fundisi ezingafuni isono kodwa ezifuna ubuKristu la kwena. Bazike zabona ubuKristu sithi usho ukuthi le inhlobo kaJobe ecelwayo awuvele uyibhosa kumele uyithathe nje noma kanjani. Kodwa bafethe ngakho lesontwele ngoba sinabantu ababili kwi-local church. Kunabantu nje usathane ukuthi asihambeni bavele balandele bahambe. Kunabantu abacelwayo. Usathane mayivela ezulu ethiwa uphuma bathi kanti angisemzingazi. Ngicela ukuze uke wambona umama ubani. Ngimbonile kodwa manje bengizothini-ke phela ngoba wena umbiyela. Kunabantu ababiyelwayo bese kuba nabantu abayisotelayo nje. Abathandekayo kunabantu umpostoli abathi mabexakekile banyenyele bangatsheli baye la bezosizakala khona. Kunabantu abathi uNkulunkulu mina ngiyofela la umudisathi ukumbulala ngenhlala ngicela ungibulale ngayo enhlala kodwa mina ngikwazi ukukushiya ngenxa yesisu angikwazi ukudayisa ngenxa yongasebenzi athi uNkulunkulu ngiyohlala usulethe umsebenzi amadimoni awubaba umsebenzi ayazawudedele abathakathi nezangaba neyinyanga esinegama lemthiwa ngingaphumeleli bayoze bayeke bathi hayi inhlobo engathakathekile hayi kodwa abathandekayo leso mntanami inkosi ayiphakamisa bathi hayi inhloboni kanti le kithi ngiyafana ngibone ukhonda ayivulekayo kithi ngiyamcindezela ngibone mphakama lithi ibhayibheli amasiko ayilethipithe athi mayencindezelwa kwayibanda kakhulu I declare and I declare abantu abazokwanda kakhulu uhlupheke kodwa wanda ugule kodwa wanda ungena lutho kodwa wanda yonke into okindezela ngayo rise up and shine phakama I don't care because your family ukhando lwakini kodwa ngiyathandaza futhi ngiyamemezela ishayeka lokhu ngifusiselo ngaKristu umnikazi wamandla ayingabi khona into ethiwa inamandla phezu kwakho I declare open doors I declare open doors let it rain oh God let it rain oh God let it rain oh God let it